Bebelova. Le mali kuzomele silwele, kuzomele siyifayithele le mali. Niyakhumbula ukuthi kwenzeka ngale tethe sihlaba le mali. Angithi niyakhumbula kwenzakalani lapha. Sasi-action lapha ngaphakathi. Sesibahlabile bonke ngenhlaba. Lamadoda angena ngo-back door. Afika thatha imali. Sasala siyihlamana lapho ngemuva. Le nyuku bafethu yethu yabona sesitholile sakwazi sifihlabele yatheke nehamba lamjida loya sakwazi ukubuyisa imali yethu. Le mali bafethu yethu kuzomele siyifayithele le mali. Qinisekile mfethu kuzomele siyingoje le mali. Ngizohamba nonazo. Le mali le sohamba soyingoje. Nomike. Yabo ntwana. Bafethu yabo ngimtshene. Lento le eyethu. Bayiphele kuthina. Labajita abanye futhi ngabatshela kwenzakalani. Kumele bangazi nami. Bafethu itemele siyazi. La kufa khona yedwa wethu sonke sifa khona. Qinisele mfethu umcebo wethu. Yesa udedele nje kanjalo. Aningidlele kahle. Labo lova laba bafika bathatha imali ninabeni ngo. Ha? Manje nina nivele nenze nje. Olova bafike bathatha imali nje nikhona. Mina notsotsi. Kodwa manje nani izinto zenu vele zenzeke nje kanje. Kodwa manje mina ngifaya nani. Yini soyisebenza nani? Anisebenza kanje. Yabona lento eniyenzayo bafana. Yazini into engizoyenza iyi-1 manje. Kufanele nginifundise isifundo. Ngoba manje umsebenzi angathanda sasibhanga grade. Kahle kahle la sikhulu wena yabo. Lamajita lana. Lento ayenzile bengenza nakuwe yabo. Kahle kahle mfethu lamajita la. Asithola ngesikhathi sizisa le mali kuwena yabo. Inyanga ngihamba no80 yabo. Lapho yena wasala khona enkundleni. Okay bafowethu ngiyanizwa ukuthi nitsini. Manje senza kanjani le mali? Siyayiluza noma sihamba soyilwela kulabafana. Imali yethu kumele siyithole na kanjani? Umqondo omuhle lo. Wena mjito inkinga lo mjito ekuthiwa ngunazi. Masitholele imali esayithola. Mfethu nesikhuluma ngemali. Akekho umuntu ogodi la. Kufofayo ngempela imali phela into ukukhulunywa ngayo. La majita ajwayela kumele achithe kubuchopho. Yazi into efanele yenzeke. Asifike sivayeni manje. Yonke into ibe great. Asifike.